uSiyanda Dlamini waqala inhlangano engenzi nzuzo iPeace Walk Foundation emva kwezibhelu zango-2021 ngenhloso yokuhambe enqenqa ukuthula ezindaweni ezahlukene kuleli. Kwathi ngelinye ilanga ngisendaweni yokulala kwazi omunye usisi wathi Siyanda, inhle into eniyenzayo, inkinga kodwa anihlali nabantu nizwe niyahamba nje ngamabhayisikili. Ngase ngidecide ukuthi hayi angiwokheke manje so that ngizohamba ngihlala nabantu ngazi ukuthi yini inkinga zabo, sisiza kanjani, siphuma kanjani kaphambili, because we need peace and stability kakhulu ema-township la siphuma khona emalokishini. uDlamini usehambele cishe zonke izifundazwe kuleli elibhada ngelikacetshwayo. Ezindaweni eziningi aseke wazihambela uselethe uguquko olukhulu. Esifundazweni KwaZulu-Natal usakhe izikole. KwaNongoma sike sakhe isikole laphana iMagcekeni primary eyayilokhuza esasiwudaka sineminyaka nje sikhona kodwa siyisikole nawo ngeke ungene phakathi. Sazama ke sahlangana nomphakathi basilekelelayo, wafika nohulumeni egcineni wasilekelela. Olundi abantu khathi bedliwa amabhubesi lapha enhlungwane, sahamba sawubiya isiqiwi nomphakathi ngoba kwakune instability. Ngezwe ngiseGoli nje ukuthi abantu olundi lapha enhlungwane badliwa amabhubesi. Njengamanje uDlamini ulibangise emazweni ase-Afrika elokhu ehamba ngezinyawo. Kanti ke uhamba nje akanalo uxhaso. Uphila njengabapostoli abathunywa uJesu evangelini likaLuka. Ngizoya eZimbabwe, ngiye koZambia, koMalawi, koTanzania, koUganda, ko-Ethiopia, Sudan, Egypt. Ngifisa ukuze ngigcine eCairo. Akuyona-ke into elula, kodwa ngenhlahla sengikwazile ukuyitraina eSouth Africa for the fact ukuthi sengikwaze ukuhamba iSouth Africa yonke kuze kube namhlanje ngisahamba ngingenawo ama-sponsor ngoba anginawo ama-sponsor, okusho ukuthi sengakwazi ukuphila nomaphi. Nakuba lolu hambo luzomthatha iminyaka emibili, kodwa uDlamini uthi uma ebuya unesifiso sokwakha isikhungo esizosebenzisana nenhlangano yakhe. Ngizobe ngifundraiser ngoba ngihamba ukuze mangibuye eSouth Africa ngikwazi ukuthi ngenze leyo ndawo leyo ngoba ngibona kubalekile ukuthi sizenze izinto ezikhuluma ngokuthula, sibafundise abantu ngokuthula, bakuphile ukuthula, indawo zethu zibe nokuthula. Izindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguNozipho Xaba ngibika ngiseGoli.